umthandazo wesabatha imini yesabatha bayibika ngengcwele isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha ihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu Mbongilu Jehovah Manazaretha Siyabonga abantwana abahle basezulwini abantwana benkosi enkulu yakithi ekuhleni bokuphakama umqali wendlela amen abantwana abahle basezulwini semhleni esikhumbuzo sikaBombela esitimela samampondo uGagani lobathini umlethi kaNomadinana bemlili namhlanje alufike ngayizolo uNkulunkulu wakithi ekuhleni kwaManazaretha ubuthisene nabangcwele enkuzi siyamcela uShembe ukuba nathi la ekhaya emphefumulo emzini nawakho omncinyane asibuthe umhlana kobanzi asibe ngawo somnene sakhe ebuze lapho ebuthisene khona nabangcwele udumisa udumo oncokazi umqali wendlela ayelenza esahamba ngenyama esabona ngokwenyama ngamehlo kona namhlanje umqali wendlela sesimbona ngokwenyama okwesihlanu bese unyazi lwezulu mayibongozi siyamnyusa uMbhenqanga ukuthi kulo muzi wakhe awudala obele emhlabeni uyawazi umsebenzi wakhe yonke imisebenzi ezobe ikhulunywa abantwana babantu baba azobanxusa ukuthi bakhulume kuzobe kuseyiyona imisebenzi kamqali wendlela ngoba lokho khona lapha ekhaya lemphefumulo nalokho kukhulunywa bangeke kube khona ubumqali wendlela akafikanga kwezemhlabeni amen bangeke kube khona abavuka emathuneni bakhulume njengoba kushiwo kuthiwa amathuna avuleka bonke ababelele emathuneni bavuka bakhuluma ngokufika kwabo ezweni lakithi eAfrika kwafika umqali wendlela bavuka emathuneni baphangisa emzini oyingcwele ekuhleni bokuphakama mayibongozi base befike bebhajwe masangeni ngenxa yezithixo zabo ababeyihudula ithi-ke kwabangcwele siyacela ubaba manje uzosabela inkonzo kodwa kuzobe kuqhutsheka ngendlela umqali wendlela amisa ngawo ukuthi lapha ekhaya kuyokwenziwa njani amen ngiyayikhetha inkosi esebuhleni bakaNazaretha socela inhlayisuthi izibheke ukuba ishedi lifasiwe eliphezulu kwenzeka ngaba kwaba nephutha noma ubani athinta ukuthi mhlambe ngikhohliwe na umthetho ukuthi lenkonzo uma sembethe njengoba sihlobela uJehova inkinobhe phezulu yeshedi elimhlophe ifaswe amen sizocela ke kwantwana baNkulunkulu labo abazovunyelwa umoya ukuthi bafakaze ngabakuthunywa abakubo nabakuthunywe abasezulwini bonke amakhosi asezulwini bazoba bathathu ngapha enhlayisuthini babe bathathu ngapha kudamengweni kuhlangene nento bese inkosi babusisa amen usijeziso lo wakambatha endaweni yaseJozini enkosini yakwaMnyeni Manazaretha ngithunyewe umza wami la oqhamuke esibonakalisweni osadlule emhlabeni wathi ucela ngizomthethela icala la ekhaya lomphefumulo wahamba emhlabeni umuntu olala namakhosikazi abantu nentombi zabantu uthi ke uyacela ke
ngizomcelela intethelo la ekhaya lomphefumulo. Ngiyacela ke nami ke kuNkulunkulu kaShembe ukuba emthethelele nabo bonke labo akabona. Ngiyamcelela ke umzala wami uMhlebeni igama lakhe. Ngiyabonga inkosi busise. Ngiyakhetha inkosi emhleni yamanazela uShembe unyalizwe. Lo khulumayo umthobisi wakaSithole wakhona lapha eMaqadeni. Cha bathu benkosi lapha ngizohlambulukela umfowethu uNtobeko wakaSithole. Ngizohlambulukela umfowethu osowadlula emhlabeni uNtobeko wakaSithole. Ngambona sengimbone kaningi ngebonakaliso nalapha ngaphakathi emzini osekhaleke bemphefumulo ngisebenza naye esebenza kodwa engakhulumi lutho. Uyavela funa kabanye ayezona nabo engakhulumi lutho. Kodwa ngithe mase ngicabanga into avelela yona kumina wadlula emhlabeni singazwene sasixabene. Kodwa akukho into mhlambe ephathekayo kwakuthiwa sasibanga. Ngiyacela ke njengamanje ukuba ngimhlambulukele ukuthi makuyikhona lokho mhlambe okuyikhona okumvimbile ukuthi aqhubeke nohambo lakhe kulezi ngxabano sasixabana singazi nazo ukuthi sokela kephi. Ngiyacela ukuthi namhlanje uShembe azamkhumbule. Ngiyamthethelela ngicela ukuthi lapha ekhona ebese mthethelela. Amen. Njengoba ubaba kade ekhona unyalo lwezulu lapha emzini wasebuhleni kube khona nami ngibe nenhlanhla ngaze ngahamba ngosebenza lapho ekubekwa khona imbuzi esuka lapha ekhaya emphefumulo. Futhi ngisebenze kwaze kwabe kabili ngithe mangifika ngosuku lesithathu ngisebenza khona ngase ngifica imbuzi ezine ziphangalele. Mangibabuza laba abasebenza khona ngiyabuza ngithi lezi imbuzi lezi zibulawa yini madoda? Bathi lezi imbuzi lezi suka ekhaya emphefumulo zisindwa amacala azo ingakho ziphangalala. Zincane lezi ziningi nje esihluke zifa ziphangalala amacala asuke esinda kakhulu ingakho igcina seyiphangalala. Ukhona komnye ubaba lapha yana odila nakho uqashele khona umsebenzi ukuthi uyayigqiba ngemsebenzi wakhe. Lezi kuthiwa singalethi la ekhaya emphefumulo esuke zincane silethe lezi eseyithi ukukhula kancane usungeza ngazo umsebenzi. Kuthiwa silethe lezo imbuzi lezo ngoba lezi ezincane zifa kakhulu esencane. Inkosi ebuseni kuzweni. Ngiyaqina nguMazibuko ngokusabatha ngisabatha emla station lapha koMshumeli Ngomni. Ngifikile la kubashumeli wami ngabatshela ukuthi nginamacala lana lamacala lawo okungathelele amanzi. Nginesikweleti manje nasi incwadi lathi ngisiphethe incwadi esikhona. Yabo. Kathi nginesikweleti esingango 31,000. Mangino 31,000 manje maqhamuka imoto yamasipala ngiyabaleka. Ngibaleka kwami la bese ngitshela ingane ukuthi asilunguse eminyango ukuthi ibheka ngaphi. Zingitshela ukuthi hayi ishona lena baba. So manje ngibuyile ngasofaka ilokhuzana incwadi nasi incwadi ngiyiphethe. Yabo ya 31,000. Right. Mayingifakela embhengeni kwadlulise usuku olulodwa ngakusasa ngakhipha imali o100 ngathi ngithatha istatement ukuthi ngisele namalini. Bathi zonke ikweleti zicishiwe zami kunemali kufanele ngiyikhiphe 62 rand. Yabo. Ngiyanibingelela basalana baseNazaretha. Amen. Ngigumakhanyile wakwaThabethe eMthunzini. Ngiphethwe umzimela inkosi yami. Ngisibona nginecala lokuthi ngingabiki ngoba kade ngangiboniswa lezi indaba. Ngiwumama okhonza echibini ngase ngikhishiwe sengithandaza ehlane washona umama webandla. Uthe uma sewashona weza kimi egijima wathi asambeni makhanyile siye Nazaretha.
nganokudideka ngatshela engikhonza nabo ukuthi hayibo nangu mama esengibiza kwezinye indawo cha ngakuziba kuthe ngelilanga sekwashona ubaba wakwakhe ngambona ubaba emi phambi kwami egqoke ibheshu lapha phambi kwami kuye kuneziphambano ezimhlophe njengamatshe aseNazaretha. Indodakazi yakhe isekhona namanje emhlabeni yavele yathi thina siphila ngonyazi. Konke lokho ngakuziba kuthe ngeminye iminyaka ngoba sekuneminyaka khona ngo-2023 njengoba ku-2025 manje ngazibona ngine omunye umama waseLuthela umsizikazi impela othembekile waqhamuka ehlane kwaqhamuka owesilisa phambi kwethu wathi kimi hamba utshela abantu emhlabeni ukuthi bonke uma kuvalwa umgido waseNazaretha mabaye nabo ngoba emhlabeni kubi. Ngakho ngiyabonga amaNazaretha ngaqala lapho ukuthatha igxathu lokuthi ngilandele eNazaretha kuze kube manje. Engikubonga kakhulu ukuthi kunomfana wami uKhayelihle Thabethe ohlala la kwaMasho bengawutholi kakhulu umsebenzi ebalisa wagcina selithola itoho elihle wasonta ngendlela esimangalise ekhaya konke lokho ngiyakubonga imanje saphelile kepha futhi ngiyacela ukuthi aphinde alithole kanye nabanye ngicela nokuthi nomndeni wami umsebenzi ongapheli kunye nomndeni wami wonke size eNazaretha basilandele ngoba nawo segqokile la ekhaya. Inkosi ngiyakhetha inyazwezo bantwana basezulwini okhulumayo Esther wakade bantwana basezulwini ngithunywa unyazi bantwana basezulwini luthe unyazi ngitshene umvangeli uNdlovu lokadabizwa ngomshumayeli weladi kule minyaka ephelele uluthe unyazi angimtshene ukuthi idam Jozini igcwele kakhulu ubaba omkhulu uthukuthele lento ehlala emanzini kuthiwa ithukuthele kakhulu kwathiwa akathathi imbuzi bayibulala imbuzi bakhiphe izingaphakathi bese bayihambise khona ngoba kungena inkosana eJozini edamini ahamba namakhosazana entethelela asabathayo wabe suyangena phakathi akabangasaphuma kwathiwa ngokuthatha kwakhe lembuzi le bayifake lapha eDemjozini bahambe namakhosazana amancane kusukela ku10 years to 11 kuye phansi bangawathatha amakhosazana asakhulile bayofaka imali bayocela ngoba iDemjozini ngendlela sethukuthele ngayo izobulala abantu njengokuthi kwaba nekhukhule zabakhona eNanda nakho lapho bekufanele bathatha imbuzi bayayifaka eDemjozini ngoba abantu bafike bagange khona bese ubaba omkhulu bese uyathukuthela wathi bantwana basezulwini ngidlulisa nesibonakaliso samakhosazana ukuthi amakhosazana ekhaya emphefemulo aphathe umsebenzi wonke into eyinkosazana la ekhaya kufuna abahlolo ukuze umsebenzi wekhaya emphefemulo uma bathola ukuthi bangamakhosazana aphelele kuthi ngolesini wonke amakhosazana azokhempa la ekhaya kuze aphathe umsebenzi uma atholakala ukuthi kakhona amakhosazana azobe ngasaphelele kufanele ufundise umsebenzi amakhosazana ana-16 kuye phansi futhi amakhosazana wonke ahlole kuthiwa bacela kubashumayeli ukuthi lo msebenzi wabo ukuze uzophatheka kahle ngoba ubaba omkhulu uthi ukhathele amafeki amakhosazana uyacela kakhulu ukuthi umsebenzi wakhe uphathwe ngendlela efanele nawo baba abasebenza umsebenzi wendlu yakhe uyacela ukuthi abakhempe uma umuntu azosebenza angasondelanga
nobani nomuntu wesifazane ngoba ngalesi sikhathi sesondana umuntu wesifazane leso sikhathi azosebenza uqosha umseyo uqosha inhlanhla kuyena bese bangabe basangena bakwabo ekhala emphefumulo ngendlela efanele ngoba bathi bona bazenza izindlela ezingalungile babona intathelelo kanti nabo bathi bayazenza izindlela ezingalungile babambathe namakhosazana entathelelo ngendlela engafanele kuthiwa mabezela ekhala emphefumulo abalinde nabo bakwazi ukusebenza indlela efanele ngomthetho lathi izwi kufanele ukuthi abakhintu laba abazosebenza bahlale ekhala emphefumulo ukuthi leli viki ungena laba bahlale iviki lonke bashintshane ngokunjalo inkosi buseni kuzwini. Ngiyakhetha inkosi yokuphakama Unyazi Lwezulu. Igama lami nguSithembile ngibiza isibongo sakaMthembu kodwa ngwadlala. Kuthe emavikini amane awedlule ngaba nesibonakaliso ngiphupha ubaba Unyazi Lwezulu engeza nabantu abaningi abangcolile emfuleni ohlaza ongcolile futhi nawo ngingawunaki ngithi hayi akuyena ubaba lo ngeke ngigeze emfuleni onje angaze futhi ngubone umfuleni ohlaza mina. Kwathi ngolwesithathu ngisebenza ngithandaza kakhulu ngiqoqa udoti ngibuze ngithi udoti ngicela ubuza ukuthi ngawulahlaphi. Athi omunye ubaba hayi udoti ungawulahla emfuleni ngiyahamba nje umfula ngiwunaki mase ngubheka umfula lo mfula lo ngiyawazi ngiyikhumbuza ungazelaphi lo mfula ngikhumbula ukuthi ubaba Unyazi Lwezulu wayengeza emfuleni omhlaza nabantu abaningi ngangayithatha ke leyo nto leyo ngoba ngangicabanga ukuthi kwakuyiphupho nje ngekho. Ngithi ngisahamba ngihlane nomunye ubaba ngimtshela ukuthi ngiphuphe ubaba lo la kwifoto lakho inyanga yezulu kodwa ngimtshele ngithi hayi bengayo nobaba lo indlela beyicasuke ngayo. Ufike waguqa phambi kwami ngajabula ngaguqa ngathatha isihlabelelo ngacula wadinwa kakhulu akazange ngikhulumise mengicula kakhulu aqhubeke futhi naye dinwe kakhulu ngicine ngithi kuyena hayi wena usiye ubaba udinwa kanjani ngiphethe isihlabelelo ngiculele. Wathi uma bebe ngimchazela wathi hayi ndodakazi nalo bekuuye ubedinela ukuthi ziningi izinto akuphathise zona kodwa wena ingubo emhlophe awuyigqokile. Ngithi mina kanjani athena kumele ugqoke ingubo emhlophe umamkele ukuze ezokunika lezi zinto eziningi akuphathise zona. Kwathi intambama ke ngacela umshumayeli ukuthi ngicela ukuthi angikhethise inkosi ngoba kwenzike lento eyenzekile ngagcina ngiyikhetha inkosi Unyazi Lwezulu. Ngiyabonga. Ngiyalikhetha Unyazi Lwezulu. Igama lami uNontobeko wakangubani. Inkosi ngiyakahlabisa. Kwahlabisa. Kuthe ngo-2023 around abo-May no June angisakhumbuli kahle ukuthi kwakuyiphi inyanga. Sikhuluma nje nobhuti Thulana akasiyo kangubani ngimbiza nje ngobhuti sibizana ngoThumbu. Kuthe sikhuluma naye wangixoxela ngekhaya lemphefumulo nami ngalithathela phezulu ngajabula noma naye wayengakaze afike kodwa wathi uyafisa ukuthi sisuke eMpumalanga size sizofika la ekhaya lemphefumulo. Ngase ngiyajabula kakhulu ngalithathela phezulu ludaba ngathi nami ngiyafisa kumele sihlele size ekhaya lemphefumulo ngoba nami ngangalwazi ekhaya lemphefumulo ngangiqala ukulizwa ngaye. Ngase ngangena ku YouTube ngasesha ekhaya lemphefumulo ngayithola indaba eziningi ngamuzwa nomshumayeli uMajiya echaza inhliziyo yami yathatheka kakhulu ngaba nalokhu ukuthi ngiyafisa nami ukuhambela imndeni yakithi ekhaya lemphefumulo. Kuthe
ngisalele kanjalo inyanga ihambile ngoba ngangisempumalanga eTohweni ngingekho ekhaya kwaHlabisa. Ngathi ngilele ebusuku ngayibona ngisekhaya kubo kamama khona le kwaHlabisa kwesinye isigodi ekuthiwa iSenhlwathi. Ngayibona ngikomunye umuzi ekhaya likamkhulu omdala. Mangikulo muzi ngifunda esithebeni, isithebe lesi esijwayele ukusetshenziswa omama mabeqobe emakhaya lezi zakudala. Ngifundela omunye umntwana sisendlini nje ngicabanga sasiba u4. Ngifundela omunye umntwana ngathi abakubo bayabhala kulesi sithebe bayakhuluma kodwa lo lulimi uliqondwa yimina kuphela. Ngiyamazisa ukuthi bathina abakini ngimfundele ebese eminyango kuqhamuka umuntu wesifazane aqondane nami omncane nje ngicabanga ukuthi wayevuntanga yethu kanje. Angene eminyango avela alungizwe abese ebheka kimi ekhuluma nami ethi kimi abakini bathi bayabonga ukuthi uzobayela ekhaya lemphefumulo. Emva kwalokho ngiyibone ngibophekile ukuthi angikwazi nokuthi ngaxoxela abantu ngoba nasekhaya abazala bawona amaNazaretha kodwa khona bayakwazi ukuthi mangikhuluma ngento yesonto bangisekele. Ngithi ayi kuzoba kude ukuthi ngisuke ekhaya ngiqalela ngisuke ekhaya bese ngekhaya lemphefumulo. Ngithi mhlawumbe kumele ngihlele ngisuke khona eMpumalanga ngize straight. Ngangakhona ke kwaze kwashaya uOctober kuthe maqala uOctober ngafika la ekhaya lemphefumulo. Ngathola amanye amantombazana ayisuka le eMpumalanga sajabulelana sahamba sawuthenga isimayo. Masothenga isimayo sifika lapha eCrossing siyakhuluma nje siyadlala siyihlekela sithi thina nalentombazane sibathathu lo yedwa unayo imali eyanele wasithenga ukudla wathenga nesishebo. Thina sathenga impuphu sathenga okunye nalokho abantwana sesathenga noshukela. Siyadlala sithi thina awushuthi imndeni yakithi iyodla uphuthu lodwa ebese yehlisa ngombhubhudlo ngoba asinayo imali yokuthi sithenge isishebo. Kanti yonke into esishoyo iyabalwa futhi iyezwakala emndenini. Sathi masibuya sasibeka isimayo sathola isibusiso saqhubeka salalela umyalelo ukuthi senzeni la ekhaya lemphefumulo senza kanjalo. Ngahamba ngaye ekhaya ngabuyela eMpumalanga. Mangibuyela eMpumalanga ekulaleni kwami ngibona inkosi uNyazi lweZulu ilapha yangakujamengweni lalingakabikho leli yathangwe leli elingenhla komfula kodwa wayengaphambidlana kwakhona ephethe ibhakede elihle elimhlophe egqoke nomNazaretha egqoka umjiva omhlophe ephethe ephaka leli bhakede wayephakela imndeni kunabantu abaningi phambi kwami abagqoka ingubo emhlophe nami ngathi ngihambela imndeni yakithi ngizoyemukelela isimayo. Ubaba ubhizi uyabaphakela kodwa ubaphakela uphuthu lodwa olumhlophe oluthandekayo othi noma ulibona ulihalela ukuthi ngiyafisa nami ukulidla lodwa. Emva kwalokho ngihamba ngabuya ngonyaka odlule ngoJulayi ngoJuni kuzoshaya uJulayi. Uma ngifika ngisebenze nalamanye amantombazane esasihlangane khona la futhi nawo ngo2023 masebenza bese siyahamba. Mangibuyele eMpumalanga ngihlale ngilinde ingafiki kimi impendulo kodwa ngibe nethemba ebese yena ifika kuye ngokusheshsha impendulo uthi wabona ubaba inkosi uNyazi lweZulu khona la ekhaya lemphefumulo kodwa kuyindawo angayiqondi kahle umhosha kodwa inokungcola okukhulu akuwona umfula nje onamanzi kuphela nodaka likhona. Ubona uShembe ukhipha imndeni yakubo kodwa uthi nawe imndeni yakini ibikhona lapho ubaba engazuthi uyayikhipha kulokhu ukungcola obekukhona okuyudaka olingathandeki. Sithe masibuya khona ekhaya lemphefumulo uyangibuza enye intombazane yathi uzophindela nini. Ngathi mina anginaso isiqiniseko kodwa kwathi ekulaleni kwami ngayithola futhi impendulo umbuzo ukuthi uzobuyela nini ekhaya lemphefumulo. Yingakho ngibuyile namhlanje ngiyacela ukuthi uNyazi lwasezulwini nabakithi kube ukuthi kwenzekile bebengithume khona noma bebengicela ukuthi ngiphinde ngibuye ekhaya lemphefumulo. Inkosi ibusise nikuzwile. Ngiyayikhetha inkosi enkulu uNyazi lweZulu. Amen. Igama lami nguThuleleni ngowakamchunu ngibsuke eGoli. Ngo2020 ngelockdown makuba ilockdown leyo yokuqala yaba u3 weeks ngabona isibonakaliso
ekseni sekuzokusa angathi ngiyahamba endaweni mangihamba endaweni ngafika sengizithola phambi kwesango mangifika phambi kwesango kwakuhleli amaphoyisa indawo yakhona yayibikelwe ngodongo olukhulu kungabonakali ngaphakathi esangweni nje kuhleli amaphoyisa ngathi mangiqhamuka lasukuma elinye iphoyisa leza kimi malifika kimi lathi lafika lathi hlambuluka ngakhipha ishumi ngahlambuluka ngithe mangiqeda ukuhlambuluka kwezelinye liphethe amanzi ngendishi lafike langigeza inyawo lathi maliqeda ukungigeza inyawo lase labheka la ngaphansi kwenyawo labheka phansi kwenyawo kusho ukuthi layibona lento elalibheka lase langishaya istembu la esandleni lase lathi ngena mangena ngaphakathi mangiqeda ukungena ngesangweni ngazibona sengiyinqunu sengihambaze kodwa ngangena amahloni ukuthi ngihambaze kwakungathi kujwayelekile mawusunga phakathi la ukuthi awugqokile mangena ngesango ngehla ngoba ngabona indle enkulu efana nayo yona le kodwa kwakungathi iyicourt kodwa yona yayi i-double story kukhona double story nje kanje njengayo yona le yasekhaya lomphefumulo umnyango wawuvuliwe kodwa uvulwe half then phezulu ngathi kwakuwumuzi ngoba kwakungathi amaroom ekuhlala khona abantu babengakavuka abantu kodwa amakhethini ayesa avuliwe kancane ngathi mayengehla ngathi ngangibheka ngale ngakujamengweni lapha esiguqa khona sibusiselwe khona amanzi kwakukhona impompi nje yodwa imile eceleni kwayo yakhelwe isitubhu kubekwe ikopi ngathi mangibheka ngathi mina nawo amanzi okuphila ngavele ngaya khona ngathi mangifika ngathatha ikopi ngakha amanzi ngaphuza ngendlela engangiphuza engangome ngaya ngwazwanga noma amanzi engena kimi ngaphinda futhi ngawakha amanzi ngakha futhi okwesibili ngaguqa phansi ngageza ngalamanzi ngithela ngekopi ngigeza ngasukuma ngaqojama ngithe mase ngigeza indawo zokugcina kwavela umama phezulu khona lapho walungisa wababaza wathi hawu sewuthinte lawo manzi wageza ngalawo manzi awathinto umuntu athinto umnikazi wawo behla sebebathathu bafika kimi bathi wonile sekufanele ukuthi siyokubika wathi isho igama lakho ngabatshela amagama ami njengasepasini bathi isho nepasi ngabatshela nepasi base bathi sesiyokubika bathe mabesho kanjalo ngaqala ngakhala ngathi mangigeza ngalamanzi lawa angizenzi ngiyahlupheka ngathi igazi lami angizazi nokuthi ngiwela ngakusiphi isibongo la emhlabeni asilungelwa yilutho sonke ngoba asizazi ukuthi saba kuphi sengikhala naloba mama babajika bakhala manje ngendlela engangikhala ngayo ngangibabikela kodwa ngangasazizi ukuthi ngithini ngoba ngase ngithi manje mangilele la embedeni mangithi umatrasi uyanginyakazisa so ngaphaphama mangiphaphama vele ngiyeza ukuthi ngigcwele inyembezi mhlambe ngahlala embedeni u20 minutes wonke ngikhala nje ngingasho lutho ngaze ngabuyela ngoba kwakuyi lockdown ngingezuvuka ngabuyela embedeni mangivuka ngazibona sengibuyile futhi ngathi sengiyangena ngesango leli la ethempelelini bese kunabantu mangiqhamuka bese ngigqokileke ngaleso sikhathi labo mama kade bekhuluma nami ngathi bona babehleli kuline ophezulu ngoba bangimemezile bangiqhweba bathi woza ngangena ngafike ngahlala na dadewethu bese uwolile umlotha kodwa akashayelanga mayengashayelanga mina bese ngithi hayi umuntu mayichitha umlotha uyashayela kuphume wonke umlotha wayizolo kuzoqala umlotha omusha mangifuna umshayelo sengibuya ngizothi ngizoshayela sekukhona ugogo ulele ngesisi ulengele khona la eziko mangithi ngiyamdonsa lo gogo ngithi ngiyamsundula ngimkhiphe eziko phansi kwakhe kuphume intuthwane eziningi mina ngimangala ukuthi hawu logogo lo ulele kanjani phansi kwentuthwane ezingakazi imlumi na umoya wami ukhathazeke ngithi ngomsomluko mase ngigeza ebhavini bese ngiyabuza ukuthi uNkulunkulu kaShembe umoya wami ukhathazekile ngaloya gogo loya ohleli phezulu kwentuthwane ngabe kwenzakalani ngaye bese izwi liyangiphendula ithi ugogo loya wayebhemisa
manje wathi mayebhemisa lento akayibhemisa yamshisa isibeletho wahamba eseshisa isibeletho engesanaso isibeletho manje kangokuba wayegula mayegula wayengasahlali phakathi kwabantu ekseni mayevuka ingane yayimkhiphela ngaphandle bemkhiphela ngaphandle komuzi ehlale khona ilanga lonke ntambama malishonila ngabe phinde bemngenise ngoba wayengasakhona ukuthi ehlale nabantu so selokahamba nje uyagula njengoba egula kanje ngoba nje intuthwane nje zisamudla namhlanje kancane nje yini ukubhemisa ukukhuluma ulimhlambo lwesingalwazi phela igodi ngegodi bathi laba abathatha isinefu besifakela ngaphansi kubona inkosi busisi yebo qeda ke sisi bathi ke manje usadliwa yintuthwane wathi naye kusho ukuthi yena kulaba yogogo labo ushembele babe bagezile yena wasala ngoba yena wayengasahlali nabantu ngasi ngasukuma ngaleso sikhathi ngabheka esikhwameni sami mina ngiyengithanda ukunikela ngomnikelo ohlaza ngathola ukuthi u10 rand nginawo ngase ngawubamba u10 rand ngathi uNkulunkulu kaShembe nawo umnikelo ngicela ukuthi lo yagogo naye umgeze umbuyisele nesibeleko sakhe ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu bantwana bahle basezulwini siyabonga amazwi amahle uShembe awaphathisa abantwana babo ukuba bazowathulula kule nkundla uShembe ayakhile wayibeka ezweni lasemaqadini wayethi igama wathi ikhala emphefumulo inkundla la sihlambulukela khona izizukulwane ngezizukulwane zolibo lemndeni yethu enhlangothini zonke zokudaleka kwethu amen sicela uNkulunkulu asiphe indlebe yasezulwini noma mina ngangaphiwa inhlanhla yokuba ngambulela imfihlakalo kodwa uNkulunkulu mayengiphe indlebe ehlakaniphile angiphe indlebe ehlakaniphile ngisazi lencwadi ngithi imazi ahlakaniphile 18 verse 15 or 13 uma beyithola abafowethu bangangibhekela amazwi ahlakaniphile mangaphazami 18 13 or 15 ngicela uqale kubani baba nimnezela umbhobho baba uqale ku13 uthi u13 ophendula indaba ngicela uqale kahle ke mfowethu ophendula indaba engayizwa hayi funda kahle mfana ngithi akubhaliwe kanjalo ophendula indaba engakayizwa ophendula indaba engakayizwa ethi lapha kukhulunywa ngamaphupho lapha asiyazi thina lento ophendula indaba engakayizwa kubula kuye nehlazo kuye ngoba abakini nabo bayafuna ukuthi uze la uzobethula ophendula indaba engakayizwa kubula nehlazo kuye ngoba sonke njengoba sizelwe kulelizwe lengabadi sihamba nemithwalo yabantu abasindayo abangadlulile ethuneni kubula nehlazo kuyena lo ophendula indaba engakayizwa uJombe ku15 inhliziyo yomuntu eqondileyo eyazuza ukwazi ngicela ufunde kahle baba inhliziyo yomuntu oqondileyo iyazuza ukwazi umuntu onenhliziyo eqondileyo hleze efuna indlela zikaShembe uthi zihamba ngakuphi uyazuza ukwazi qhubeka baba nendlebe yabahlakaniphileyo iyafuna ukwazi ngiyabonga baba njoba silana sofuna ukwazi indlela zikaShembe uthi uShembe yini ayizele emhlabeni njoba sisemhleni kaBhombela manje la khona ayihamba khona ngenyama kodwa bengamboni bemphika ngicela ke kumvenqanga unyazi lwezulu angiphe asuso bami ukuqonda nokwazi nokukhuluma nami nginanela amazwi kulento kade ikhulunywa abantwana bakhe kade baphela ebabela ukuthi bakhulume bahlambulukele imndeni yabo ngicela fihla umngane bami uShembe angiphela khizwe ukwazi uqonda nokwazi kwami uShembe akubeke phansi
ngicela lo mntwana lo kade ekhuluma othi uvele echibini asondela guqe lapho ade eguqe khona lo dadewethu othi waye isikhulu waye ngazi noma waye umfundisikazi ni esontweni lasechibini abuya azoguqa lapho ngicela esihlabelele sekhulu namashumi amabili nambili amavesi amabili 122 ngiphiwe ukwazisa abantwana ubumnyama awukukhanya kwasezulwini awiziphiwo zifane ukukhanya wasezulwini ziphiwo zifane abaqotho bayakulizwa lelo lizwi lakho awukukhanya kubanele bayakulizwa izwi ukukhanya kubanele bayakulizwa izwi lakho. Ivesi lesithathu lithi angenziwe ngimeqotho ngilizwe izwi lakho ngilizwe ngiphaphame ngisamukele isiphiwo sami. Isiphi isiphiwo sami mntwana wase-Afrika ngiphiwe sona esokuthi namhlanje uthola ithuba lokuphumelela uze kulo mfula ushemba ubeke ezweni lasemaqadini ekhala emphefumulo uzothetha amacala abazali bakho mayibonga Nkosi. Isiphiwo sakho leso ophiwe sona obungasazi uloke kwadabuka izulu nomhlaba waze wazalwa nawe wawungazi ukuthi uphiwe isiphiwo esikhulu kangaka sokuthi nawe ukhethwe mndenini. Kunomhlabelelo othi sifuneleni abakhethweyo khethweyo ukola abaningi ubayisa umhlane Ziyoni oni emzini wokuphumula. Umuqhubeka nazo sithi indlela ekhaya idlule engozini balimazile abaningi ababeyithanda. Lo mthandazo ubheke kimi nakuwe dadewethu wena othi uphuma echibini inkulumo yakho mangakade ngiyintshontsha ngiyilalela uthi abakini bafike bathi mntanami egcineni nalo wafikayo wayesikhulu uthi asiphangise siye emzini oyingcwele eNazaretha ngoba akekho omunye ngale kwethuna umsindisi ngaphandle konyazi lwezulu mayibonga Nkosi. Uthi mase uphetha ke dadewethu okufike wangidumaza uthi ucela bonke abakini bakulandele balandele wena uyaphi wena awuguqi neza umbhobho uthi abakulandele bakuseni bamba umbhobho uthi abakulandele kuyo yiphi beze eNazaretha. Wena useNazaretha yini wena? Sengikhona manje. Ukuphi nje ubugqoka ingubo zoFather Christmas? Awu. UseNazaretha nje ubugqoka ingubo zoFather Christmas? Ngizogqoka manje nini wakwamkhetha nini uNkulunkulu? Sengimkhethile baba. Umkhethile? Yebo khona la. Oh usulinda ukuthi uhambe uyobhabhatiswa? Amen baba. Inkosi kubusise.
inkosi ibusise ungaqhilaza abantu bakini bahluphekile abantu ethuneni bakhonza abahle basezulwini babubule ethuneni bayaqhuma ngolunye usuku ngiseyisohlongana somfana angijwayele ukuthi uNkulunkulu angivulela imfihlo kuthi nje qwaqwa ngolunye usuku nami njengoba nawe ufana nawe mhlawumbe ulale ebuthongweni uphuphe inkosi ikubusise dadewethu ungakhululeka kodwa ulalela uNkulunkulu akuphi indlebe sezulwini nami nawe mayibonga inkosi ngolunye usuku ngisewumfanyana ngeshwa nami ngazalela emabibini ngazalela ensimini enile ethi umama unkosikazi kwamajiya kanti usho ukhiphiwe kwamajiya khona lento abathi ngesingisi keep it angesizulu kanti nafanele ukuthi ukhipitile umama wami uba akaqholisiwe lapha ekhaya nakuba bamazi ukuthi wafika nini wagcina nje kuthiwa kuyalotsholwa waphela kanjalo wagcina esewunkosikazi wakwamajiya ongekho emthethweni nami ngoba ngazalelwa empini ngazalelwa ebuqilini ngoba phela uma ubaba wakho ekhohlisa unyoko wayesephendula menza unkosikazi ongekho emthethweni ubuqili lobo yini ezoqhamuka lapho imbewu ezoqhamuka lapho ingane ezozala lapho iyoba njani yoba isigebengu ubaba wayisigebengu wakhohlisa umama wami ukuthi akhohlisa abazali bakhe kwazala isigebengu nathi mase sifika phezulu kwaleyo nsimi eyenile sesenza ke imkhuba ke nje abafana abayenzayo emhlabeni uNkulunkulu engambulela ngolunye usuku ngibona ebuthongweni ngilele kukhona indawo uthi kaRamdaris abantu mhlawumbe bayayazi la mosho nezansi lapho kwakunamabhasi akaPhatco uzokhumbula simamana aye kwakunedephe ayilapho labo bantu ababeshayela amabhasi akaPhatco wayengaqasha umuntu ongakaze ashayise uforum noma ashayise umuntu iyona ndlela ababe asesa ngayo uma uzofuna umsebenzi kuthiwa wakwashayisa abantu athi akashayisanga umuntu kuthiwa hayi awuqualify wakwashayisa abantu ngangashayisa uforum bamqasha babe muhluze uforum njalo abantu bakaPhatco la sikhula sizingane uyazi ubaba uMthembu lomlapha bashayisa abantu wayeqashwa umuntu waPhatco futhi mayengadaka ongasona isidako wayengaqashwa kaPhatco baqediwe abantu lapha beginqeka namabhasi kaPhatco uma usuka nje la eCrossini ukhuphuka uye eThekwini bese wehla nalo idle ibhanoyi lapha la esekuyilento khona esekuyimoshwal ethengwe uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu eceleni kwakhona lapha kwakuyi-emotional akaRamdaris le abantu babefa njalo lapha phansi amabhasi eginqika namatekisi eginqika namakhumbi eginqika konke nje kufela khona lapha mawujika nje uthatha ikhevu uthi usuzongena emgwaqeni low freeway babefela lapha abantu abaningi sasikubona lokho abantu abaningi asebeneminyaka lapha eThekwini bayayazi le ndawo engikhuluma ngayo olunye usuku ngilele ebuthongweni uNkulunkulu uyangithatha ungifaka ekhumbini nami ngibele ikhumbi ngiyahamba ebuthongweni ngilele mayifika nje ikhumbi sijika leyo kheve lapho ngaphambi kwami unamakhumbi amaningi aloku eginqika nje mayiginqika kuphuma abantu ngamawindi imakhumbi abapitshize asale khona amakhumbi abantu bafe khona lapho bachitheke nje ubusubona isaka lichitheka nami ngilapha bese ngitshela uDriver ngithi driver ihamba kahle leya ndawo uyayibona ukuthi injani abesetotoba lo driver mayitotoba sivela ngamawindi labantu esinawo la ekhumbini ngisesibonalisweni ngibona abantu lapha baginqikile bawusakasaka lapha bachithiwe wena owabona makuchitheka imoto elayisha inkukhu mayichitheka lapha phansi bese ngithi driver ake sehle siyobheka ukuthi azikho inihlobo zethu sehle mangithi nyehla lapho nje kaRamdaris mawubheka lezi intaba zakhona nezimobo kwangasezona kwakuyiqhwa lapha elimhlophe mina ngithi yiqhwa elimhlophe mangehla la ngithi noloka ngihamba naye ake sibheke la mase siyabheka abantu babheke phansi kanje bonke abanye bangena ohotela bamabhasi ikhanda lilapha
uhlangothi lapha bayaqhuma labantu babo abanye sebaza baba yikhokho igazi abanye sebeze baba ngamathambo balele babheke phansi bonke imizimba babheke phansi amabhasi aloku eginqika nemoto abanye bacindezela amabhasi abanye bacindezelwe yamakhumbe sekuzokwa rasta la ngithi mina ake sibheke ukuthi azikho inihlobo zethu masibaphendula labantu baxifika igazi elizeloma la yikhokho ngithi mina ake ngihambe ngocaphuna lela liqhwa khona sizobageza ubuso sibheke ukuthi azikho inihlobo zethu bese ngiyanyabula mina ngithi ngibamba iayisi kanti amaNazaretha amboze inansuka konke namadoda amboze inansuka umlando mangizwa kuthiwa namadoda ayimbathi inansuka akunjalo kudalo bonke bambathi inansuka ngithi ngiyayidonsa lento kuvelisa kwasithi akwenza umntana wangihlubula ingubo mangithi mina ngigcume ngithi mina hawu abantu laba athi mntanami ngithi mina yiqha athi mntanami akusona iqho nje ukubona zonke izintaba lezi amaNazaretha laba mntanami ngithi mina bengithi ngizokhiqwa ngifuna ukugeza laba bantu uthi hayi mntanami ungabusangibhekise emuva ngisafuna ukubheka khona nathi siphuma khona lapha uthi mntanami yabona abantu abagquma lapha abantu abafela la nathi safela la kwaze kwasuka izingane zethu emhlabeni ngoba sasigquma phezukwazo nosizi zahlupheka izingane zethu zaze zavuleka umqondo zaze ziye emzini oyingcwele kwakusakuthiwa isekuphakameni ingakashiyo ukuthi ubuhle bokuphakama mayibonga inkosi uthi zasuka mntanami izingane zaye kuphakameni wayesefika ushembe wasiyabula mntanami sagezwa njengoba usibona sesibahle sinje uthi labo abahleli kanje balinde izingane zabo nawo makukhona abakini phuthuma emzini oyingcwele ekuphakameni mayibonga inkosi uthi nje babona bebheke phansi mntanami bonke bathi mabeginqika bese bebheka phansi bagquma babheke emhlabeni bagqumela phezulu ngani bayabubulwa abaziwa umuntu ngathuka ngiphaphamiswa ukuthi babethu wingcwele ngiyababuka mina ngibuka bona bephakamisa izandla bethu ingcwele angiboni mase ngiphakamisa amehlo inyanga yezulu yehle yandiza iza kubona mayibonga inkosi ngaqala lapho ukuyazi inyanga yezulu ngiyimpumputhe ngumntwana wasezweni angizange ngisikhohle leso sibonakaliso ngaze ngabona uNkulunkulu kulelizwe kwayimanqa ngikhumbutha awunansi lento engayibonayo mayibonga inkosi kukhona lesi sifo ke siyayidlala thina sokuthi awugogo kade egula nkosi yami nobaba kade egula kodwa uNkulunkulu akasamthathi ngani aphumule ubuza ukuthi ushembe umqalo wendlela umuntu uyaphumula enethuneni uma efegula kona uyadlula yini elibeni umuntu uhambe ekhwehlela abazali bethu iningi labo sibenzela inkomo kwenziwa imicimbi abazali bethu imicimbi uphahla lezindlu uhleli inkakhayi zenkomo kuthiwa senzela isithebe sikasibanibani simenzela isidwaba sakhe simenzela isihlangu sakho kushiwo abantu ababhajwe la ethuneni abangadlulile nabo futhi esithi siyabenzela bafica oyise noyise emkhulu bebhajwela emlomeni wethuna abadlulile uthi ushembe udlula kanjani umuntu ohamba emhlabeni ekhwehlela ngoba uyagula ithuna limdedeli ungcolile sisho kanjani thina ukuthi akahambi ngani unozibanibani ngoba uNkulunkulu asamlandi ngani ngoba kade ezwe inhlungu uthi ushembe kuyingozi manje umncwabe ezwe inhlungu ngoba ngeke nisamuzwe egquma ngoba yobe sedliwe impeti nentuthwane esebhajwe enhlabathini ngeke nimuze noze nimbone ukuthi umoya wakho uvuke uthi mhlaba ngibone ukuthi mina ngihambile ethuneni ngihamba ngigula abese enamathela phezulu kwegazi lakho abese ebubula athi mhlangelashwayo ngasinda mina ngiyakubonga nganiwe mkhululi wami mhlazana ugogo wahamba edlisiwe walashwa nje ubebhajwe ethuneni nawe kuyophela ukufa lokukuphethe amen mhlazana ingane le yaphuphumayo eyaphunyuka luthi unyazi lwezulu mhlazana lengane eyaphunyukayo yagcinela amasiko yaweliselwa amazibuko ogezwa ibelethwe yenzele yonke imisebenzi yayo mhlazane
leyo ngane lathethwa icala layo yalashwa leyo ngane uyoyeka unqunywa ibele. Amen. Mama wami, makoti wami, dadewethu namhlanje bathole kanzima abantu besimame baphathwa izifo kuthiwa umdlavuza lento abathi cancer bese udokotela anqunywa ibele. Kanti kuncela ingane eyahamba emhlabeni ingazange izincela ithi abanjani abancela nami ngifuna ukuncela. Mase kuncela umuntu engafanele encela ngendlela engafanele esewumoya uzogula ngoba uncela nokufa. Namhlanje omama abanye banqunywa amabele. Ushembe ngoba umvelinqange umqalo wendlela wasithanda wayesesakhela umfula wathozani abantu abamsibamukulise ngethemba sithethela umacala sibageze bakwazi ukudlula ethuneni mayibonga Nkosi. Amen. Wena ukhethiwe namhlanje njoba kukhulunywa ngayo kuthiwa sifuneleni abakhethiwe ukuhola abaningi ukhethiwe namhlanje uthi uzohola lezi izukulwane zakwenu lonke ulibo lomndeni wakini enhlangothini zonke zokudaleka kwakho ziyolandela wena uyilethe emzini oyingcwele ekhala emphefumulo kade ekhuluma udadewethu manje simlalele uthi kwathiwa zonke lezi zizukulwane zabantu bakini emntanami eziboshiwe uyoyithethela amacala ekhala emphefumulo mayibonga Nkosi. Amen. Ushembe ufundisa abantu bakule nezishozi noma bephuma emalibeni ngaphambi ukuthi bangene emakhaya emakubo abahamba emfuleni bayogezwa. Pho manje uphikiselana lo mfula ushemba awubekile emhlabeni. Kushuwelana abantu ukuthi banecala mabekhala emphefumulo beyothula izikhwama zabazali bakhe. Kuhle yini bayongena nezikhwama baphushane baye eNkulunkulu nezikhwama emzini oyingcwele phela ebuhleni bokuphakama njengoba uNkulunkulu esempuze izulu lapho sezulwini. Empuzi sezulwini, eJudeya ngakini sezulwini, ebuhleni bokuphakama sezulwini, eKhenani izulu lokugcina. Amen. Bazongena kanjani okhokho bethu bephethe izikhwama? Bazongena kanjani okhokho bethu beqhubile ilwane zabo ababeyifuyile? Bethi amadodana abo, bethi obaba noma. Bazongena kanjani emzini oyingcwele? Masiya nabo emzini oyingcwele, bayogcina besiphendula ingqondo zethu. Bayofaka ulaka kithi enhlizweni zethu ulaka limenza ukuthi umuntu aphuphutheke ingqondo yakhe ibisiswele ngisho ukuphusa ngoba ugcwele ulaka oluvuka nabantu bakuba ukuthi lengane isabi phambi kwaNkulunkulu sithwele ilwane thina sasingabathakade. Umzwile kade ekhuluma lo kade ekhuluma lensizwa ithi abantu bakubo ubabize ngesibongo uthe abakabani uthe abakabani abangubani kade sina uzukhohliwe uNkulunkulu akuphindlebe ukuthi okukhulunywayo ukucoshe mayibonga Nkosi. Ungalindi ukuthi uzoboniswe nawe umbulelwe asikholele emaphusheni asilindi inkozo zesiphuphe kodwa ushembe ukhuluma yena ngo2017 wathi abantu abami ngizobabutha amagumba mani okufa nasemathuneni ngibalethe la ekhala emphefumulo mase nibafuna nofike ningene ekhala emphefumulo nilalele imiso nezinkambiso bese kukhuleke bakhulule nibasemakhaya nifike nibagcinele isiko ngaphandle legceke lokumukelwa egcekeni bese bengena ekhaya nibagcinele amasiko abo mayibonga Nkosi. Sibambe lokho thina kukho kunye sikwaziyo futhi asizwe emadlebeni asifuni nokuzwa asinamehlo okubona asifuni nokubona ngoba laba banjalo bagcina sebekujikisa bethi ungabusaya uNkulunkulu woza kithi kusho uMajiya bagcine sebethi hayi uNkulunkulu uyalekelelwa ubobeka nokhanjana oluncane ufaka ubuhlalo obovu nobumnyama nayo yonke into useyadeda uNkulunkulu. Okhokho bethu bahamba benza lezo zinto zafika zaba yithixo ethuneni zabavimba bathi zathi lezi zinto niyaphi nimaze lapho uNkulunkulu ingane nanidumisa thina akadlula umuntu ethuneni onjalo akiwa kushembe ushembe umvelinqanga ushembe ungcwele wena wawukhonza thina silapha ke ekhala emphefumulo sizokhonzela bona sobaphendlela isikhundla sobacelela ukuthi ushemba abakhumbule thina sizona ikhozi asizona amakholwa sizikhonzi sikhonzela bona kumvelinqanga ukuthi bakhumbule nyazi lwezulu mayibonga Nkosi. Njobesho umthandazo ukuthi bakhumbule Nkosi okhokho bethu badlula kulelizwe baye bomnyameni sizokhalela bona ukuthi abakhumbule ushembe
asimazi ukuthi bakhumbula inhloboni uShembe lapha ekhaya emphefumulo kodwa bakhona abantu abaphiwe abadaliwe uthi uShembe oyiphatha kahle indlela la kuze uJehova angacuna ukuza ngephupho bakhona abantu abadalwe uNkulunkulu akwazi ukubavakashela uNkulunkulu abangafani nami nawe mina ke nawe umsebenzi wethu uthi silalele uthi uShembe uthini mina sengizwile lensizwa adikhuluma ithi ngibahluphekisile bonke mntanami labantu bakini sibahluphekisile kusho umndeni siuhluphekisile bonke abantu bakini ngoba sifuna basiyele ekhaya emphefumulo mayibonge Nkosi amen nami sengiyabona uthi awu kanti sihlushekiswa ngoba kufanele siye ekhaya emphefumulo siyobathula imthwalo uShembe unyazi lwezulu usempuza ngesiqu sakhe senyama ngesiqu sakhe somoya ulapha ekhaya emphefumulo ujulu kumanzi uyasebenza kwakusho omunye umakoti uthi wayebakhanda wabona lapha endlini uShembe ebaxhuma njengonodoli laba eadvertise ngayo edrobheni wabaxhuma abahlukanisa ingalo umnyawo nomlenze ikhanda amangalingana kukhipha faka okunye ehlanganisa amathambo mayibonge Nkosi amen sizele lokho lapho abantwana benkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu kuthiwa sibeqotho kade usho njalo umthandazo uthi mangenziwe ngibeqotho ngilizwe ngiphaphama izwi lami kwathiwa abaqotho bakulizwa izwi lami ibaqotho ngoba abantu bakini angeke bakuthume ungekho qotho kufuneka umuntu oqotho ngoba bona zange babeqotho ungabi iqotho kwabo kwabavimba bangadlula ethuneni uShembe ke abantwana abahle basezulwini uthi mase sifikile ekhaya emphefumulo asiyithathe lezi ndaba siyoyithule emndenini amen ungathi asingenelani indlela umkhulu wami omncane azangangene ngamkhulu omdala nobaba omncane azangangene kababa omdala nama ngizungena baba omdala wena musu ukuthatha leyo nto zibuza ukuthi impethu uyafakwa ubani emndenini wakini ukuthi ukhokho axabane nokhokho omncane buza abaxatshaniswanga inkomo wenziwa ngamasibomni kwathiwa PTT asibenze baxabanini inkomo labantwana bahlakazeke ngoba basize ngalutho thina safe impini zasemandulo sadliwa izingulube sadliwa amamalasi sadliwa izingcanga sadliwa izimpisi asinakwanga kodwa bona benzelana imicimbi emhlabeni benzelana ihlanga benzelana idwaba kodwa thina bogogo basemandulo esasibaleka kuliwa izimpi sibaleke enkalweni zethu kunabantwana afika sifica amabutho mayeseliqedile ibutho lakithi afika alibhuqa umkhonto abeseza kuthina asiqebhule izisu ngenhlenhla kukhishwa imbungu yeingane zethu namahlwile kuyokwenziwa intelezi sishiwe sidindilizile kufike impisi nezingulube kufika amaselesele kufike zonke ilokazana zezulu ezadalwa uNkulunkulu zicoboshisa inyama kufike ngisho namankentshane azodla ilwane ezimbi kangaka kufike namanqe azocokojisa acokothise amanqe njengoba ubona namalanda amahla sezulwini ayacokothisa nawo lapha nazi ilwane zezulu zayifika zicokoshise inyama yokhokhokazi bethu nezingane zawo ziwacokoshise kungene eswini abantu sikhuluma ngabantu ababikizela emagilweni ezilwane abaseyiswini zelwane abase kwinanzi yamabhubesi badliwa izilwane endu abanakiwe kodwa okhokhokazi bethu esibaziyo thina esizwa ngabo esibafungayo sibenzele idwaba bona benzelwa nini isidwaba labo khokhokazi basemandulo uShembe akhuluma ngalo benzelwa nini idwaba ngicela ungifundele incwadi ngithi yamaRoma 11 verse 16 or 16 verse 11 uma ulibo luyingcwele ungifundele emfwakithi benzelwa nini okhokhokazi bethu bakhushulwa nini njengoba sobe sikhuphula ukhokhokazi ekupheleni kwenyanga nomukhulu owabhubha ngonyaka odlule noma ngenyanga edlule siyamkhuphula sesomenzela isidwaba sakhe ubaba noma umkhulu owenzele isihlangu sakhe siyamkhuphula simlethe ekhaya uzobe giywa uze kushiwo ibongo zakhe kushiya ibongo zakhe ubaba owayezetha yena athi mayegiya azidophe athi ginyakaza kuduma isililo
athi inyakaza kuduma isililo kube izibongo zakhe uzobe umgagula nawe nje uzobe umkhuphula esibayeni umlethe endlini yangasenhla uthi ngisho wena baba onyakaza kuduma isililo kanti wayenyakaza bulala abafowabo kukhala ingane zabo ngoba efuna ukungena amakhosikazi abafowabo kwagcina sekuyizibongo zakhe uzobe umthopha nawe bona benzelwa nini ke labo bangaphambili abafele impini zasemandulo bengavumi ukuhlulwa namachwabanswana efika abelumbe ezweni lakithi ngesikhathi befika uthi uPombela unyazi lwezulu abelumbe ngesikhathi befika babagqilaza kakhulu abantu abamnyama babeze benziwe ngisho umanyola abantu abamnyama babulawe abantu abamnyama bagqitshe kutshalwe imoba phezukwabo kumile umoba okhuluphele kuthiwa banonophele laba bantu okhokho bethu benziwe umanyalo bona bakhushulwa nini benzelwa nini ihlangu uqeda ukwenza isihlangu bezani ninukane nomfowenu nithakathane umfowenu abethatha ithambo noma thathe inyongo ubheda izinto sekoba isisho salapha ekhaya fanele ukhokho omncane wathi kukwenzi ukhokho omdala enze umcimbi kamkhulu wantshontsha ithambo siloke sahlupheka lokho kuvuka ubuthakathi kwakungekho into engekho ezulwini ubuthakathi into engaphandle kwezulu angithi bashumayela incwadi isho njalo ithi ngaphandle kwezulu khona abathakathi nezangoma nenyanga angithi njalo bashumayela awunathula abashumayela awunakuphika ingani yakufunda nje lokho ngaphandle kwezulu khona abathakathi nezangoma nenyanga kubhalwe eBhayibhelini kubhaliwe ngizoze ngicela inhlayisuthi kufunda lokho kubhalwe kanjalo ubuza ukuthi uThembeke uma abazali benu bengangenanga ezulwini lomndeni behleli ngaphandle kwezulu bazonqwamana nani ngaphandle kwezulu bawunqwamana nani nakubhaliwe nje ngaphandle kwezulu khona abathakathi nezangoma nenyanga nabacwi bawuhlangana nani mabangangenile ezulwini lomndeni nabathakathi nezangoma nenyanga uma umuntu esediniwe ukushaya ngento ahleli nayo umuntu nje mayidiniwe lento ahleli ngayo ukujikijela ngayo base besijikijela ngobungoma nomnyanga abantu bayaqhosha namhla bathi into yakithi umnyanga nomngoma angithi bakhokheli kusho njalo hayi into yakithi leyo cha abantu bakini babenganayo lento ngoba into yangaphandle kwezulu bayifica ngaphandle kwezulu okhokho bethu abangazange bangene ezulwini lomndeni ubuza ukuthi kuShembe lezi thixo igcwele imizi namhlanje siza nazo eNazaretha hayi isangoma sikaShembe lesi wafika nayo lento isangoma sikaShembe hawo abathandaza abakhulu bakaShembe hawo labo bakhuphuli bakaShembe kudlala ngoNkulunkulu ayikho into enjalo uShembe wehla yedwa ezulwini akaza ehle nasangoma asikho isangoma sikaShembe umuntu oyizela nezithixo zakubo nemikhubo yakubo nje nokhondolo lakubo olabo abazali babo balidilizela kuyena manje adlule phela ethuneni adlule ethuneni ngiyaxolisa ukusho lokho akadlula umuntu ophethe imithwalo ingani phela abaphatha imithwalo ezikhwama uzodlula kanjani ethuneni ayidluli lento fanele abuye azoyiphathisa nangumntwana uyasinda umphefumulo ukwazi ukuthola isikhwama esaphila umuntu esesenyameni wayeyithwala lento ngoba wayesigora umphefumulo ulula ukwazi ukuthola isikhwama usatha sitshinge kosemhlabeni akhaphezele kosemhlabeni athi nawe usuyobona bese kuba uchungechunge nawe uma sowudlulile usuyenzile lemkhuba yabo uzofika ngale kwethuna bathe isusa lento wena iyasicindezela lento asinawo amandla thina adlulile ethuneni nawe ukhaphezela komunye ithixo zasemhlabeni angifundele mfowethu amaRoma athina amaloma umbolekeni bakwethu uma ulibo luyingcwele uthi uShembe uma ulibo luyingcwele abakini nabakonyokolume ngoba konyokolume kayihlo nonyoko uma bengcwele injalo inhlamba wena uyinhlamba isithombe sabe emhlabeni nawe uyobangcwele uma kuyingcwele impande anjalo namagatsha yothela ithele ezinhle impande yomuntu ithongo lakhe mayibonga Nkosi noma idlozi lakhe mayibonga Nkosi hayi idalwa umuntu oyisidala umuntu osadinga uNkulunkulu ayomdala kabusha
amenza umuntu angabi isidalwa abe isidalo sikamvelinqange. Isidalwa nesidalo into ehlukene. Thina siyindalo kaMvelinqange. Ingakho kunomthandazo othi ukhumbule Nkosi umsebenzi wezandla zakho wenza lo kati ngana. Thina sumsebenzi wezandla zonyazi lwezulu sadalwa uye sizidalo zakhe. Siyindalo yakhe asona idalo. Umuntu oyisidalo umuntu osephazamisekile osedinga uNkulunkulu amlungise. Bahamba sebezidalo okhokho bethu ngenxa yezithixo zasemhlabeni. Umuntu ahambe sekhonkobele edliwa umuthi. Umzwili utheni umfowethu udadewethu ogcina uthi ugogo wayenjani? Wayenjani ugogo? Wayenjani? Wayebhemisa, wayefaka isinemfu esithweni sakhe. Waze waba isigogo ugogo. Mayesevuka oba idloze njani emntwaneni? Awuzukuzalwa ishosha. Bese kuthiwa hawu masibanibani bopha ibhande uJesu uyakuvivinya uvivinya ukholo lwakho. Le ngane engabona emahlweni kanti kusho isalukwazi esasiwumthakathi esihlele esihogweni sazavaleka amehlo. Le ngane yakho masibanibani bopha ibhande uJesu uvivinya ukholo lwakho masibanibani hamba uyoholela igrant masibanibani. Ithi inkosi enyanga yezulu inkosi ilanga yanitshela phezulu kwentaba yemnqumo endala inhlangakazi yathi uNkulunkulu kusho inkosi ilanga uNkulunkulu akayidali into ekhalisa abantu yayisithula bathula abantu wasethi awaniza wathi thina boshemba simdala umuntu ongaphelele asiyidali into ekhalisa abantu uthi kodwa abantu bazala bengaphelele uthi niyazi kudayisa kudala yini bantu bami uthi umntwana elethwe ezulwini ekhishwe ezulwini umphefumulo womuntu ubekonele nendoda kanti indoda iphuma ekhaya kubo kuthiwa liphume nobovu. Uma abazali bakho bebakusola kwisiqalekiso lokho. Uma abazali bakho bebakusola kwisiqalekiso lokho ingane umphefumulo womuntu othi ubekonoleni likamajiya kanti umajiya uqalekisiwe uyise nonina. Uqalise nayizwe nje uqobo lwakhe kuthiwa uyinja lo muntu. Uyamosha ezweni. Bakubize ngencanga. Ingane yohlala onoleni lakho iyophuka amanyonga, iyovaleka amehlo. Liyokuthiwa ilongo. Namhlanje kuvela obani. Liyanuka manje izwe lonke. Ngobani? Banukiswa usizi labantu. Umuntu uyahamba ayekomajiya afika athi umajiya ngenhlanhla yakhe athi hayi wena uyilongo wena noma uyihlo abayilongwe. Izalukwazi asezinjani zazithi imlobokazi phumela eminyango uhamba umshushuzela eminyango seyibonile izalukwazi le ngane enqamuke ekhali inganqamuki noma isithoshwa ngeyibongo la ekhaya ingakhali akuyona la ekhaya kuthi waphumela eminyango umakoti uhambe uyomthulisa izalukwazi zimboze kuthiwa mboza ngesikhakha amahlaza asegcekeni. Namhlanje lokho kufa kusimbathile ngokwesintu. Umuntu oyilonga akakwazi ukushisa impepho. Imizi eminingi isigadwa abantu abamalongwe amadodana lapha ekhaya abhubhile wonke wasala lo oyilongo owafika washushumbizwa. Ushemba uthi abantu abamasize sizothetha lawo macala njalo ngoba alibulalizwe kuzaleka ingane ezizigebengu uzwe kuthiwa umuzo lapha wakasibanibani uphele inyanga ingane zakhona amantombazana ezigebengu abafana bayigebengu kanti indaba isuka kumkhulu. Umkhulu wangena emzini wendoda kwathiwa indodana yakhona ngokungemthetho ngoba waba yilongo wafihlwa ugogo. Uthi ushembe yonke into ayibeka obali gezwe mayibonga Nkosi. Ukhunyisana umlotha kuthethelelwane. Kubuyiselane amaqiniso bese begeza labo bantu. Hayi awukho umqomo okulahla umuntu. Kodwa lelo cala livela obala ligezwe abuyiselwe endleleni umuntu. Azazi ukuthi yena uyilongo mayilongwe. Kufuneka imigudu yokuthi lithethwa kanjani icala enjalo. Akukho ongathetheki phambi kwaShembe unyazi lwezulu mayibonga Nkosi.
kunokuthi kuthathe kubekela ngibondele mawubeka ukudla phezulu kokunye ukudla okubolile ugcina sekuyivumbu sekunuka isikhuthe lapha ekhaya emphefumulo ushembe uzogeza isikhuthe esemathuneni abazali bethu into efunakalayo ufuneka ukuthi thina sifase inkalo zethu ufase ukhalo lakho ube nesibindi uthunyiwe awuzile esontweni uyogcina ethempelini langakithi nelangakini esontweni lana isesigodleni la kuthethwa khona amacala emphefumulo mayibonga Nkosi eceleni kwakhona kunomfula isicawu iso lesi sikuso isesicawini wathi omunye unkosazana esukuma la ethi lathi unyazi lwezulu labo abahleli ngaphandle kube behleli ngoba bakufanele angahlali umuntu ngaphandle kungafanele akuba uhleli ngaphandle ngoba uphula umthetho noma uthintwe yisibi noma isibi esimthintile kodwa abashumayeli bakukhuthalele ukuthi babaqala nje ubusukubona ngiphuma nje ngisuke ngiyophenyisisa ukuthi uhlaleleni ngaphandle ngoba ithi lenkosazana uma sekuqala inkonzo yesabatha uthi kuphenduka la iparadise ibe umfulu ushemba abagezi imphefumulo abazali bethu mayibonga Nkosi ufakazi umakoti wakhala lapha phambi kwasimamane usimamane kunikeliswa la wabhuquza lo makoti waphenduka wabhena lo makoti njengomuntu mayishisa eshiswe emhlane wakhala uyabuza usimamane kwenze njani wathi kuthiwa bashumayela nginitshela ukuthi khuzani izingane ziyeke ukuqontula amahlavu ehlahla uyabuza usimamane uthi ngobani uthi kuthiwa asinitshele ukuthi la emaqabungeni ehlahla iqabunga neqabunga lihlela umndeni uthi mangena inkonzo unyazi lwezulu bonke labantu abayizinkumba abahleli ngaphandle abangenazi izingane zabo ukuze bangene ngazo ngoba lapha ekhaya imndeni ingena ngegazi labo ngena ngumntwana wabo uthi laba bangenawo mase kuqala inkonzo yesabatha uthi unyazi lwezulu uyababutha bonke ababeke phezulu kwamaqabunga athi abazothamela inkonzo uthi mase iphelile inkonzo bese bekhishwa babuyisele ngaphandle balinde izingane zabo ukuthi zize zizobakhonzela zibaphendlela isikhundla bakwazi ukungena ekhaya emphefumulo njoba nami nawe ngiqala ukufika namhlanje bathi wafika uDumazile iminyaka yamakhulu enkulungwane sihlele ekuboshweni kwethuna sengathi uNkulunkulu angabaphi inhliziyo ezimnene abasiphethe mabekhona laba basitshela ukuthi asingaye ekhaya emphefumulo babe nomusa Nkosi yami ngoba kuziwe kumuntu iphuthu ukuthi bathi beze kumuntu umuzi onyazi lo mayibonga Nkosi wakhiwa unyazi lwezulu sicela umusa kulabo Nkosi yami abavimba abantu ukuthi babangavimba abantu bahluphekile ethuneni Nkosi yami badinda isilila abantu ethuneni badinga umveli nqanga ukuthi ushembe abantu abami ozani sizothetha amacala uzuyasho ukuthi ziboshwa ozani mazulu ozani esango selivuliwe elivaliwe ziboshwa ozani mazulu ozani iziphi lezo iboshwa ushemba akhuluma ngazo iziphi lezo iboshwa unyazi lwezulu akhuluma ngazo ngoba wonke umuntu unamalungelo manje ngisho ingane encane nelungelo isho manje ilungelo lami ukuthi ngilanda iboyfriend ngifake egcekeni ungangitsheli lokho mina baba athi ubaba uyahonga kusukuma umama athi hayi mama athi hayi baba ngeke phela uya-abuse ingane ngizobiza i-street committee bakushaye bakufaka imvubu imikhuba ekhona ezweni sikubonile phela ubaba la begonisa obrenda bebhaxabulwa ngemvuba besuke labafana kuthiwa street committee ushiya usikhotheni ongasazi isibongo sikayise ngoba ukhethiwe nje ngoba egijima kakhulu makosha wabantu wakhetha wenziwa ikhansela
abanomzana abasenalizwi liyahleka idlozi ethuneni lithi kekekeso kwesibothu uyoba indoda kulomuzi othi umuzwe thina singanakiwe safela entabeni bezani iqhatha nezingane zakhe thatha ingane yakho lo oyithanda kakhulu liyenza unondindo thatha umfana wakho lo limenza ikhila ngoba bona bahamba bephethe imkhonto bebulala abantu uthi ushembe wozani ke abantu abami siyothetha namacala njalo sibathukulule sibaphuca imkhonto labantu ababela imkhonto siyifake emqubeni bese siyabageza amanxeba neingozi bese sikhipha uthantana lemkhonto egcwele iziswini bese sibageza sibadale kabusha sibenza abantu bafundisa ukulunga kusho unyazi lwezulu mayibonga Nkosi esho kwabakini nabakithi manje mina mase ngizovimba abantu ke ukuthi bangezi abantu akushiya ukuthi abeze bazoqhinqa ekhaya emphefumulo kuthiwa wozani nizothetha lawo macala bese nibuyele emathempelini amen sicela intethelelo ke kulaba abaphatheka kabi bathi sebephucwa abantu akho bantu abaphucwa abantu bezonyazini lwezulu mabeze ekhaya emphefumulo umuzi onyazi bazonqosela imndeni yabo ukuthi uNkulunkulu alule isandla sabo abakhumbule njengoba ethi ushembe ziboshwa wozani usho laba bantu laba lemndeni yethu ebhuquza ethuneni kodwa ushemba akakwazi ukuya kubo ngaphandle kwengane yabo ushemba uthatha inhliziyo yakhe ahambe nayo angene phakathi ethuneni ahambe thungatha abantu bakini ushemba uthatha inhliziyo yakhe ayongena emgedeni la kuthunjwe khona abazali bakho afika abaxebule abahlwithe labazali abathwenjiwe nabathunjiwe benziwe izilwane emkhovu neminci notikoloshe ababhubhisiwe ingane ezahushulwa ngoba naku kufuna ukwenziwa intelezi kuyokwenziwa imkhumiso yenkomo nezimbuzi babebulawa kanjalo abantwana emandulo ungabi indaba zalutho nje kuthiwa ukhona umlobokazi osezale kakhulu lapha ekhaya bathi ogogo ukhona kuthiwa mnikeze nali nazi isihlambezo kanti unikezwe ibulala kunikeza isisu uchitheke ingane kuthi wawo ilumbo leli akunikeze obaba bahamba ayofuna ohlanyeni kuthathwe leli lumbo lohlanganiswa nentelezi kubuye kube umkhumiso kwandi inkomo nezimbuzi abantu bacebe kanti bathwele ngeingane lezi ingane zibonakala la emhosheni unyazi lwezulu liyikhipha sezizalukwazi namakhehla zihambe ikhwifa amathe zizoke sibone ukuthi inhlala kahle oba khona yini ezweni thina senze umkhumiso wezimbuzi abantu babethwala ngemphefumulo yeingane nangamahlwile eingane nangembungu yeingane sizele lokho ke ekhaya emphefumulo akukho kunye sikuzele asizile kumuntu mayibonga Nkosi amen sizonyazini lwezulu siletha abazali bethu mayibonga Nkosi amen sengiphethe abantwana abahle basezulwini kuyanxuswa ukuthi ungaqali ulinge uthi usondela nezimbuzo kuzothetha amacala omndeni wakho uma uzohluleka ukubamba naye imiyalo ushemba akhuluma ngayo uma usuqalile wathi uqhuba izimbuzi senizwene nozalo naseniqhuba izimbuzi neinkomo nothetha amacala azini ukuthi ke seniyohlukana notshwala ke uma imndeni isilandiwe isiye emakhaya abo ngoba ijika abalifuni ngoba isithixo lezo lesi sithixo bayogezwa sona lapha ekhaya emphefumulo amen utshwala busafunakala inyanga nesangoma isangena emzini wabo amen bese kufundiswa odadewethu ukuthi uma imndeni isilandiwe ekhaya emphefumulo yabuyela emakhaya odadewethu abadlala omajiye babakhohlisa babalahlisa umntombi akaseyona intombi ekasaphinda beyintombi sekufanele ahloniphe phela mayengakagani ngokusemthethweni afake ithawula abhince ithawulo uhloniphisela lezi intombi zakube zafa emandulo zingasezona intombi ukuze nazo zikwazi ukungena ekhaya zingahambi ibuze mayibonga Nkosi amen awuyikhulumelana into enjalo wena uyindoda into yabantu besimame le cha lapha ekhaya akukho kwabantu besimame lapha ekhaya kuthethwa amacala mayibonga Nkosi amen noma sibancane ngeminyaka kodwa uNkulunkulu usibeke endaweni enzima ekufanele sikhulume siqojamise lime ngoba kuzohlanzwa isizwe mayibonga Nkosi ukuthi izwe libencwaba izwe namhlanje libolile izwe libolile namhlanje uthola ukuthi umnomzana egcekeni uhleli unonkosikazi usenonkosikazi wakho omncane indodakazi yakhe umama mayengekho nje la uphendula indodakazi yakhe ayenza unkosikazi bese kuthiwa agqitshwe lawo mahlaza njalo mayefa lo baba uyongena ezulwini lomndeni ingani uzofa uzela amadodana amenzele isithebe amenzele isihlangu leso sihlangu sibusekile siyaye emndenini afihlelani pholo mahlazo
la ekhaya kunezalukwazi lapha ekhaya ezazi ukuthi omakoti abahushula izisu uze kutholakale imbungu kwenziwe intelezi zokuthi kucusha ubaba ngobaba unolaka angakhulunywa indaba lezo zalukwazi ungathi la phambi kwethu sibancane kufika umuntu azobika athi ngizobika Mshumayeli uthe unyazi lwezulu angizobika ngabulala ingane ezinhlanu ngayichitha uthe uShembe mangifika ekhaya emphefumulo angizobika bese ngizwa ukuthi lithethwa kanjani leli cala sinwa ikhanda singasazi nathi bese sikhumbula uShembe izinto asifundisa zona ukuthi wena obulela umntwana mhlawumbe umbulela umntwana nje wadlala umajiya wakukhohlisa wathi ufuna ukuqala ukubotha uyazala yini wakutholisa ingane wesikubalekela wawusubotha yikho lento wavesane wayibulala leyo ngane ngoba uzoba ihlazo ezweni awunacala umajiya unecala kodwa ingane ithi ungibulalelani mama wami munye umuntu okwazi ukuncenga inhliziyo yalomntwana uthi ayithethelele unyazi mayibonga Nkosi akukona ukubelethiswa unyazi fanele qala uyoncenga unyazi lezulu abese ithatha lengane uShembe ayigabisele ngezulu ayikitaza uShembe ikuthethelele ngoba dadewethu wawusufika obondweni udlala umajiya wakukhohlisa icala kulona lakho kodwa engane lithi mangibulaleleni uqhuba umphefumulo lo mphefumulo uyomela lelo cala Nkosi yamakhosi usenawo uNkulunkulu ekhala emphefumulo Nkosi yamakhosi ngizocela intethelelo ungicela intethelelo enganeni ngayibulala amen uShembe uzoyincenga leyo ngane mayisencengwe uNkulunkulu uShembe phela ukwenza kwenzeke uzoguqula inhliziyo yengane ibe nomumsi kuthethelele mayibonga Nkosi amen mayibonga Nkosi kanti ukuba uwelisele mazibukweni okuyenzela imicimbi nezinkonzo zawo zokuthi belethiswe wozomcela intethelelo ngeke uzuyithola intethelelo uyicela kumuntu icela kuShembe intethelelo uyena okwazi ukukhuluma nomphefumulo hleze lengane isikhulile ibhizi khahlela lezi ingane ezilandelayo hlehlake uye kunyoko uthi yena umama wakhe yena zange abe nazo ingane ezahamba kanjani yindaba uthola umthwalo omnzima kangaka ugogo yena akazange yena abe nawo umthwalo njalo ingakho ethi uShembe bantu abami la ekhaya emphefumulo asithethi icala lalo muntu wayizolo thina masithethi icala lapha thina sithi Nkosi sicela labo bantwana abaphuphumile laba abaphuphumile izolo bephuphuka umakoti wami ngicela Nkosi ukuthi uhlehle uyofuna endulo ukuthi abekho yini basendulo abaphuphumayo Nkosi asebe ukhondolo ukuthi umakoti wami aphuphumele abantwana hlehla Nkosi uyosifunela impande mayibonga Nkosi amen siyabonga ngicela ukuma la imiyalo nezimiso nokuthi senze njani uma sesizwile siumndeni socela uNkulunkulu asivumele sikwethule emini sicela ukuma la uNkulunkulu abusise izwi lakhe amen ngizocela kumshumayelo nezwi elivulelekile asola ngalesihlabelelo sekhulu namashumi amabili nambili 122 bese ngicela naye ingwevu yakethu ubaba umshumayelo ubani lo baba umshumayelo ubani umshumayelo unkomo yosicelela isibusiso uma sesiqeda ukuthandaza 122 inkosi Gelpiwe uwazisa abantwana bubumnyama ayengiphiwe
baqotho bayakulizwa alelo lizwi lakho angenziwe ngibe qotho angeleze izwi lakho ngelizwe ngiphapame ngisamngele isiphiwo sami ngiyalizwe ngiphaphame angisamngele isiphiwo sami inhlanhla yami ebengingafanele lutho ngedinga engingabonga ngakho enhlanhla neziphiwo ngedinga engingabonga ngakho enhlanhla neziphiwo